Emakhaya nibingelela ugogo Mahlase. Emva kweside isikhathi ngithi ake ngibuye sike sibambe lesimo lesi sokuphupha izinkukhu noma inkukhu. Lamaphupho lawa avamile ikakhulukazi ngoba inkukhu isilwane esivamile ukuthi sifuywe ekhaya. Ukuphupha-ke inkukhu emhlophe, lokhu kusuke kubika ukukhanya kwezinto zakho nokukhanya kwemsamu wakho. Kuphinde futhi kubike ukuthi wena umuntu ohamba nesimo senhlanhla, unenhlanhla empilweni. Uma kuwukuthi uphupha inkukhu eziningi, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona ukuthuthuka okuzayo empilweni yakho okuzohamba nesimo sengcebo. Uma-ke kuwukuthi uphupha iy'nkukhu lezi zifukamele amaqanda, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona isimo sokuzalana kwezinto phezu kwezinto zakho. Kuphinde futhi kubike isimo senhlanhla kuwena nasemndenini wakho, kubika ukuthi kukhona inhlanhla ezozaleka phezu kwesimo sezinto zakho. Uma kuwukuthi uphupha inkukhu e-brown, lena eyela kuma-shades of brown, lokhu kusuke kubika isimo somsamu, kuwukuthi kukhona isimo esizohambisana nomphahlo ozodingeka ekhaya ohambisana nesithebe esincane sayo inkukhu qobo. Uma kuwukuthi uphupha inkukhu emnyama, lokhu kusuke kubika isimo sokuvaleka kwezinto zakho. Izinto zakho zihambe zibe nokuvaleka empilweni, kumele usukume uthole ukuthi yini le hamba ikuvala. Uma kuwukuthi uphupha inkukhu ihamba namatshwele, amachwane lawa, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona ishwa elikhulu elizokuvelela phezu kwesimo sempilo yakho. Uma kuwukuthi uphupha inkukhu lena esike siyibize ngokuthi impangele, lena emachofochofo, impangele isuke ixuba imbala, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona isimo sombango okhona phezu kwakho kwisimo samadlozi, ubangwa yidlozi lakubo kamama nelakubo kababa. Kuphinde futhi kusho ukuthi uma kuwukuthi wena umuntu ohambisana nesimo sikamoya, kukhona izimpawu esezikuvelele zikamoya. Lolu luba olunye lophawu olubikayo ukuthi wena ungumuntu onomoya wabantu abadala. Uma uphupha impangele ohambisana nesimo sesiphiwo sabantu abadala. Siyathokoza-ke emakhosini, sithi siyathemba ukuthi kukhona lapho esicacisa khona. Siyaphinda sithi akudede ubumnyama kuzokukhanya, kukhanya ekujuleni kwemsamo ngoba kukhona okusha sihlale sikufunde. Emakhosini siyathokoza.